uNkulunkulu okwazi ukuthi ushintshe inkani yami, ushintshe ukubuka kwami, perspective yami. It is the Spirit of God who's able to change and bring forth life. Hallelujah. He'll bring forth deliverance for you to be delivered from something, to be healed from something, to be divinely protected. Uhambe esigodini sethu silokufa, kodwa uNkulunkulu aphebeze asuse izitha zakhe eduze kwakho. Bathi abantu uhambe kanjani ngoba omunye ohambe emva kwakho akazange aphumele ngaphesheya. Ingoba umoya kaNkulunkulu uyena ovele waphebeza, waphushela eceleni nje wena waphepha. Kwaba sengathi awubonakali. Bese uthi hayi lenyanga engihambayo kusho ukuthi we, the flesh profits nothing, but the Spirit gives life. Shall make a lot of nje ngenxa moya kaNkulunkulu. No suicide. Hallelujah. No suicide. Now, eating kosu Jesu, my words are spirit and they give life. Amazwi ami angumoya anika ukuphila. Umoya unika ukuphila. Inyama ayisizi ngalutho. Ake sithi amen. Hallelujah. We relied on God and His Spirit to give us new lives. We cannot rely on the flesh and men's ways and gimmicks. No. So we must depend on the Spirit of God. Siqale ngomoya. So kufanele siqhubeke ngomoya. Kufanele siqede 2024 njengabakholwa abasindisiwe. Suqede siholwa umoya. As many as are led by the Spirit of God, they are sons of God. Hallelujah. Asingaqali kahle bese siphetha kabi. In fact, kungcono uqala kambi, akukho commended kodwa kungconywana kona. Uqala kambi bese uphetha kahle. Okunokuthi kade uqale kahle kodwa bese isiphetho sakho singabe sihle. Hallelujah. In the name of Jesus Christ, I pray for you. Ukuthi njengalokhu uqale ngomoya uzoqhubeka ngomoya kaNkulunkulu, uzoqeda futhi ngawo umoya kaNkulunkulu. Awuzobuye uye kwenye indawo, awuzothembela emalini yakho, awuzothembela kuma connections, awuzothembela kuma contacts, awuzothembela kuyinto ethize, but you continue to trust the living God who's able to do exceedingly by His Spirit. Hallelujah. Thembena uNkulunkulu okuyena osiza impilo yakho. Now uthi uMapostle Paul ebhalela libandla laseGalatia, ungathi ubhalela ibandla lasePinetown. Ngiyazi khona bangasuke ePinetown, but akubo wasePinetown okwesikhashana. So ubhalela libandla uMapostle Paul uthi ke kulona sobuka leke besiyakhule uthi ke, oh foolish Galatians, uthi who has bewitched you? Ubani onithakathile? Ubani onikhohlisile? Ubani onisuse emgomeni? Uthi nenza kanjani kuba nisuke eqinisweni? Uthi that you should not obey the truth. Who said before whose eyes was Jesus clearly portrayed as crucified. Now uthi kumpostoli la, are you so foolish? Did you receive the Spirit by the works of the law or by the hearing of faith? Nayi indaba yethu bese sokhuleke egameni kaJesu. Hallelujah. Ngakube umoya kaNkulunkulu namamkela ngokuthi negcine umthetho yini na? Nagcina umthetho ukuze namkelise umoya kaNkulunkulu. Ngakuba uNkulunkulu ushintsha impilo zenu esebenzisa inyama yenu noma amandla enu. Ngakuba uNkulunkulu wenzele lama miracles amangaka kini, waniphilisa, wanideliver, wanika imisebenzi, wanenzela into eningi ezinhle. Ngakuba ukwenze by the works of the law yini. Ngakube athi umuntu hayi ukuthi nje mina uyabona ishumi zami aziphuthi nje kuhle ukuthi ishumi zakho uzivanga ngesikhathi. Bese ethi umuntu yazi ngiyabona ukuthi imoto yami ishayisile ukuthi ishumi zami ngihambisanga. Na umbuzo nanku khona. Ushuthi wena le divine protection oyenjoyayo
We-enjoya ngoba kukuthi uyatithe. Ake sibuke ngesikhathi usindiswa watithe malini ngesikhathi usindiswa? Ungakwazi yini ukuthenga izinto zikaNkulunkulu ngokuthi usebenzise imali? Hayi yabona mina ngikhuleka ngo-12 bese ngivuleka futhi ngo-3. Akukho lutho uSathane ongasathinta izingane zami. Ayikho into engenzeka lapha. Ngisho umsebenzi ngeke kuphela umsebenzi. Inkampani ithi hayi siyavala sibuyela phesheya. You see, you cannot rely on the good things uNkulunkulu athi azenze. Angisho lezi zinto zimbi ukukhuleka. Angimelene nokuthi akukhuleka. Angimelene nokuthi akunikele. Angimelene nokuthi asibe generous. Angimelene nalo. But we cannot rely on that. We must rely on the Spirit. Hayi yabona lapha ekhaya sinogogo. Into zethu sihambela kahle ingoba sinogogo. Praise God for ugogo. Ugogo uthi mopapa ebusuku ukhulekela abazukulu, ukhulekela thina ingane zakhe nabazukulu. Praise God for angigxeki. Kodwa 90 ufuna uqaphela. Ugogo esithi ke uzofika insuku zakhe ke ziphele ahamba enkosini. Right? Ahamba enkosini. Then nizokwenza njani ke? Ngicela ukubuza phela ugogo usahambile manje. Usebenza umsebenzi wakhe usahambile enkosini. Then siwenze njani? Sinosizi nje kanje kwangenjena ugogo sakhona ukuba ugogo wayekhona ukuba usakhona ugogo awungabe wangenjena. Mbonga uNkulunkulu ngogogo. Wenza umsebenzi omuhle. uNkulunkulu ambesele wona. Kodwa you must not rely on the flesh. You must rely on the Spirit. Ungcono nomuntu othi uyazi imkhuleko kagogo isasebenza noma engasekho wena kodwa isaqhubeka uNkulunkulu izwile futhi uyayiphendula mawuzusho njalo. So kungconywana lokho. Kodwa ukuthembela enyameni uthi na gogo awume ngala uhlale ngala bese ubheka ngala uthembela enyameni. Mawugula ugula lapha uthi ngicela ngibizele ielder lizongikhulekela. Akunankinga ukukhulekela ukukhona iscripture but afika umuntu akukhulekela but akekho kama elder wekho agodukile semakhaya yalenganisa. Then uzokwenza njani? Kanti mawufunda ukuthi umoya kaNkulunkulu khona uma babili behlangene ngegama touching anything bevumelana naye ukhona ebese uthi bengisacela ukuthi ke sivumelane khona la ucingweni bese uthi nje kukhona into engathi ingiphethe kahle ngicela ke ume nami emkhulekweni ebese usha lo cingo ebese uyaqala uyakhuleka Nkosi ngiyabo. So then you are relying on the Spirit, not on the flesh. Ayabona mangigqobele ingubo yami uready ngiyangibona izinto zihlangana. Yabona la ngiyakho noma ngifuna umsebenzi mangifake nje le red mangifale ibhluku lami lemhlophe abantu lokho bethi ngifalani ibhluku lemhlophe abazi ukuthi le bhluku lemhlophe ngenzelani. We mame akuyona inyama. The flesh profits nothing. It is the Spirit that gives life. Umoya kaNkulunkulu onamandla okwenza izinto zenzeke. Mawuhlaselwa imoya ekhaya amadimoni ehlasela imoya emibi udinga amandla kaMoya Ngcwele. Ingakho ethi uJesu hlalane eJerusalem. Akuhlalane eJerusalem until you are endowed with power from above. When the Holy Spirit shall come upon you, you shall receive a dunamis power. You shall receive power because it is the Holy Spirit who empowers us to do what God has called us to do. Hallelujah. Niqale kahle naqala ngomoya. Kodwa manje kukhona ivesi elithi kwi-Old Testament uNkulunkulu khona uIsrael. Uthi uma senihlale endlini eningazange nizakhe, uma imfuyo yenu isiphinda phindiwe, uthi uma senezinto eziningi enazo nize ningakhohlwa ukuthi mina uNkulunkulu
oninika amandla okuba lezi zinto zikwazi kuba khona. Khona ibambayo lento basalo. Koyibambayo lento. Koyibambayo lento. So uNkulunkulu ngomoya wakho ingcwele osinika amandla ukuba sikwazi ukuphumelela, ukwenza kahle noma izinto zenzeke. But akwenzeki ngoba any tendency yethu njengabantu eyokuthi mangabe izinto sezenzeka ebese wena uthi hayi ngeke bakwazi ukwenza lutho ungakafiki. Sure. Lapha imisebenzi kuyaziwa nje. Yabo kuyaziwa ukuthi masebexayekile yimina ovela afike ngithi uthi abazutho bonke so mina ngifike nje ngichofa. Esikhulile sokuthi ngiyambonga uNkulunkulu onginika ubuhlakani ngomoya wakho ingcwele. Umkhulu wami ukuthi nabo laba abanye bakwazi ukwenza. Yabona? So manje wena usuyaqhosha ngale. Uqhosha, uthi usaqhosha nje kanjalo vele kuthola umuntu wase-India olandiwe. Ugalagala ongazi ulibona. Ebese manje kubonakala ukuthi wena yonke lento athi uyayazi isisho naphi ke manje. It is the Spirit who gives life.